Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke mengabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ngizoloku ngikufakela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ngingakuphuthi kulezi ndawo ungawenza njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela ibhathini subscribe njengamanje-ke. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje-ke laphana-ke lithi-ke u-I_F_P nakusevele egcine ephendulile-ke laphana-ke ephendula-ke owe-M_K laphana-ke ubeyigadla kabi-ke laphana-ke igadla-ke i-I_F_P na-ke laphana-ke kodwa-ke angifuni-ke mina ukuthi wezwa ngami phela into nje udlala-ke ividiyo yakhe-ke lo mlisa-ke ephendula-ke laphana-ke. Ngicela lapha sewuzuleke le video longena kuma-comment section-ke ufike ushiye-ke uvo lwakho-ke ukuthi-ke wena ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke masicinzane but nje u-subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngikufakela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Sengenza nje manje ngabe ucindezela ibhathini u-subscribe njengamanje-ke nayo-ke le video-ke awuyithokozele. Wegojoye lapho ukhona nkabi yami. Yilunga lenkatha ke leli la eMnambithi naseGoli ngikhona. Sasinawe lapha ewa-65 eJulisi kuze kuvukulwe na national election. Mfowethu, awuyiphathe kahle mfethu, ubuse right usadela yona i-ANC. Okwamanje ngathi usungapha kwethu enkatheni, hayi thina siyinkatha sayivotela inkatha, sasifuna ukuthi inkatha ibe ingxenye yohulumeni njengoba ingxenye yohulumeni u-GNU naseKZN kuhulumeni. So thina ngeke sitshele abantu be-MK ukuthi thina ukuthi-ke asingamele senze lokhu nalokhu nalokhu. Nina abantu bavotela i-MK. So uma ungayivotelanga i-IFP, phuma-ke, ngeke utshele ukuthi-ke thina senze okuthile senze okuthile. Sangena ku-GNU ngoba sasithanda. So-ke wegodolo mfethu, awuphume kithi, umphele nje kithi ngoba uyayinyanyisa into yenza iyayinyanyisa. Usuzimele la wegodolo, uzimele la. Yabona la usimemphinjweni wegodolo. Awuphume nje enkathini. Wangizwa mina ngikhuluma ngithini nge-MK yakho noZuma wakho. Ingajwayelani mfowethu. Awuphume nje uphele endabeni ze-IFP. Thina ngeke sitshele abantu be-MK thina ukuthi-ke thina-ke kumele singasebenzisani nosibani bani nosibani bani. Ungazosijwayela nje kabi. Yazi yayinyanyisa lento yakho egodolo. Usimele la manje. Usisixakile, ususimele la, uyasixina. Simele la.